Sawubona kanjani? Sawubona Nono, siyaphila. Siyaphila. Ngibiziwe nje la ekhaya, ngifisa ukwazi ukuthi la ekhaya ikabani, kwenziwani. La ekhaya kaKhumalo, Omtungu, Ambulazi, abadla umuntu bemnyenga ngendaba. Inkosazane yala ekhaya iyashada namhlanje. Nkosi yami. Uthini nje yini omfisela ngona namazi nje omupha wona umphaka wendlela? Ngifisela nje ukuthi lapha kaya khona ngathi ngathobeka, ethi mayenza izinto ezenze ngokuzethemba, ethembe nomyeni wakhe behlale nje ngokubambisana, engakhohlwa nabantu abadala, engakhohlwa ukuthi umkhwenyana akaqhume etsheni kodwa uzelwe. Eyiphathe kahle nokuphuma phambili, eyiphathe kahle engabenza ubugebengu Ezelokhu umfundise kona. ezethembe ebe nesinye. Take my heart and take my Siyabonga-ke emantungweni. take my heart and take my hand again and